3 minutes ithi ngikusize ukwazi ukulinka i-real account yakho noma i-broker account yakho nani ne-MetaTrader 5. Omunye uzothi mina ngiyithanda i-setup ye-broker yami, ngithanda ini i-MetaTrader 5. Alright, it's not a problem, but before ngiphendula lo mbuzo ngicela uqaphele ukuthi le video is not meant to give you the financial advice. It's for educational purposes kuphela. Ayihloselwanga ukukunikeza ukuthi uthathe izinqumo ezinjani ngemali yakho, kunalokho iyenzelwe ukuthi ikwazi ukukufundisa. Wenze njani ke? Kune plus sign laphana on the top right corner, uyancinya yona. Njengoba uncinya yona, wenze njani? Uyofinda in i-broker noma uyofuna i-broker yakho. Eyami ibhaliwe kanje, XM Global. Ngiyafaka u-XM Global wami laphaya, and then i-demo account ngayivula, angiyidingi i-real account ngoba nginayo i-account ne-broker yami. So ngizovele ngiye kuphi? Ngiya lapho kuthiwa khona log in to an existing account. Ngingena nge-account esenginayo kakade. Right? Ngikwenza kanjani ke lokho? Sengiyofaka lapha ngifaka ini i-real ID yami ngoba izinamba ezingaki ezu9 angithi yabo. Naya ngiyayifaka 2468 short 1. Sengiyifakile laphana ini i-real account ID yami. Kwi-password khumbula uzofaka i-password lena owayisebenzisa ngesikhathi uvula ini i-real account ne-broker yakho. So i-step sokuqala nje ukwazi ukuthi i-broker yakho iyasebenzisana no-MetaTrader 5. Uma kunjalo then uyakwazi ukusebenzisa ini i-existing account onayo ne-broker ukuze ulinke ini i-account yakho no-MetaTrader 5. Usuzofaka i-password. Then mawuqeda ukufaka i-password nali igama elibhalwe server. Kumele uthole ukuthi i-account yakho ikweyiphi i-server. I-server ifana nama-room a-different endlini la okubekwa khona izinto ezihlukahlukene. So wena thola ukuthi ngesikhathi ujoyina i-broker babe sebenzisa iphi i-server. Ngoba ukuvulwa kwe-server entsha okusho ukuthi eyakudala isigcwele. So wena thola ukuthi eyiphi i-server eyayivulekile ngesikhathi uvula i-account ne-broker. So mina ngokwami kwakubani? Kwakuyile. Right? Asithi nje kwakuyile. Sengiyifakile, then mangiqeda nje ukuyifaka sengizohamba ngiye kuphi ngithi login. So uma ngiklikha u-login kuyomela ingitshela ukuthi ngiloge in, but ngoba anginayo i-password then ingakho ingangivumeli ukuthi ngiye phambili. Ngiyathemba ukuthi le video ikusizile futhi isazosiza abaningi. Guys, ngiyabonga kakhulu ngokuqhubeka ningithumela lemibuzo. I-video ke ngizoyifaka ku-YouTube, okay? Uma ufuna ukufunda mahala ukuthi i-forex trading tradewa kanjani, khululeka ngikhona kwa TikTok ngubongani Zungu official 1. Kwa Facebook ngubongani Zungu official 1. I don't offer investments. I do not own a company. I do not sell signals. I do not invest for people. Ngifundisa abantu ukutrader i-forex free of charge. And inamba yami uzoyithola kwi-profile yami ka TikTok 0813345839. Anginayo enye inamba.